Ngilalela la indavundavu. Yazi indavundavu. Ngisalale. Lalani ngifaka ibhesha kithi njengamanje ngifaka ibhesha kuleya ngoma ngafaka ibhesha tshengisa ukuthi ngizoba indoda ke mina ngizomfazi lo ngilanda istory la. Lalelani selokhu ngamitha umfana wabaleka ngimithi. Simple story, took off, ran away, and which is okay, which is fine. I don't even know a cent. Hello, but engeyisa umfana futhi kube ngangela umuntu strong or strong angizoba ne-abortion. I know abortion ngangizomiscara. That's number 1. 2, lo mfana bese nentombi wakhona umandisa that time. Nabantu bakubo bekangithuki Jesu. Hey, umfana ngavume nje uyahluleka ukondla, akayena nje umuntu ondlayo. Umfana akondli, mfana vuba iqiniso. Le ngoma ibingabhalelwe wena mfana, ibingabhalelwe umuntu, ingoma nje le emnandi, simple straight. Ngibonile lo 7 o'clock ukuthi kuzogadlwa mina. Sandwa sami awukwazi ukuba ubaba. Asikhulume nje iqiniso, awukwazi ukuba ubaba usuloku kulanda istory ususemuva, faka ibheshu nami ngifaka ibheshu iqondane ngqo. Awukwazi ukondla ukhalela u1000 rand. 2, mawusunentombi uthatha ama calls wajikjele kule enye intombazana umuntu mosukumithisile. Manje bafethu khona omithi wabu Clash of Choirs. Ungifonelile insukwini wathi sisi, hey ngaze ngasha lo mfana uyangidela. Same story lesesenzeke kumina. Hayi sodlala abafana. Wemanje uyangeni ngadla. Umfana nje uhlulo uvala uziphu nefame imdrayisa ikhanda. Ngebathi zobe chazile ukuthi wamithiswa wrong untombazane oqonde ngqo. Owazi mina ngamfuqa vele efeba ngabamba ifoni egoli. Ifoni igcwele send phela baby. Into engayazi uyikhona phela mina guys. Send phela baby ngathi ha kwasho ukuthi ngebhadi sisu sesihleli. Okay ke siyakubona ke lokho. Sesihleli kisisu wenze njani? Hayi wadla magalalo umfana ehlangane nomandisa ngizowabiza kamagama ngizongibopha kokugcina ke this time. Ehlangane nomandisa lo ayethini imanager kanti kuyajolo. Hey umfana kafemi. Yo akabuza lo indavundavu umfana uyahluleka guys ukondla. Ngizondlela ithandwa sami ngimithi ingane isaseswini wami uyase ngina 8 months ngamgxosha. Wabu loke into ebuyayo and 2 labafana banamhlanje because bafuna ukulobedla ikhekhe lika Mawengane. Uthi usumgxoshile eloke ezenza into engathi ibuyela ingane kanti cha niyamazi abafana asikhulume nje sibamadoda. Baba bengane hlezi ishole ukuthi bayathanda lo bebuya kanti umuntu ubuyela ikhekhe akaqedile ukuzokuqedela. Cha udlala leyo game nje manje mina ngilo othi lalela ke dali akuzokwenzeka kanjalo la kumina. Akabusa lo chaza indavundavu umfana ufuna ukuthi ondle ngoba usamnika ikhekhe. Mongasamnika ikhekhe akondli. That is simple. So ke angibholi umbhede mina wokugqunyelwa umfana. Awuzoqala iqhazi itori kuhlangelwe kanjani kwahlangana fine kwamithwana fine. Wase wenzani after that? You failed. Awondli ndoda awondli musukuba usave career yakho umcareer yakho ngekuwe. You are best bani maskandi ntontoni. You won't fall. Ukondla akuyona into yakho. If omabe ingane laba bayibangaba neqiniso iabuse abayitholayo kulomfana, they will hide because abekho abawona amadoda njengami. Umfana nje usayingane esazokhula ayikakhuli usakwi stage where he's fighting. Umfana nje usayingane, so we can't call that person a father. Mfana ndoda awondli yakuhlula. Umuntu wesifazane uyayibambela and then ingane history yakho nje ukuthi ingane uyakhuliselwa ingane. Mesina 2 njoba la kuthi usuqhamukile ke uvelile ke insukwini bake basibona lapha ngasekhaya kaSipha kanti uthunyo unokwanda. Nginawo amaqipha anokwanda guys engihleba kulo Mawengane lo musha naye oze kumina ngoba sezimnetha. You get my point? This guy is playing a trick. He's very smart. Kade aqala ufebe mengize history yakhe nami ngize late ngazi ngangezani. Jesus kaze kayifaka emlilweni.
Hayibo, kuyimanje we are on the 8th kid. Wenza into eyi-1 kuwo wonke umuntu because he knows ukuthi hayi mina kumaskandi ngiyathandwa ngizosho lento ayisho lama nje ngiyilalele engachaze ukuthi yini. Ayichaze nje lento ayikho lento ayikhuluma la. Ayikho. Chaza ukuthi awondla ingane. Awondla ingane two chaza nje ukuthi wena uyi-celebrity elikhulu ukuthi uyasitshela emakhaya ukuthi wena noma singakwenzani wena nedlozi kule ngane leya manje utheni nedlozi likama wakhe elimbhekile angazi ngeke kube kanjani uyishila ingane yabantu kuyimanje la iyakhala lapha la ikhala khona uyishiye nesisi undiza nalolu kwanda akambone ngathi usengcono ke naye futhi azomgema khona na hayi mfana ngeke ndoda hayi sana no uyasidlala kalokhu awondla indoda wena ufuna ingane sikhulile thatha ama pictures uhambe uyoposta lapha yana this is what I did for the day this is what I did for the lapho umuntu uspende 2 minutes enganeni hayi guys ngeke bafey ayibona yes ngahla abafana guy awondli uyakuhlula hayibo kulini ngikhuluma ngalomfana ulini ngikhuluma ngalomfana selokwathi ngoba mase kweyisa dala yabona lo mfana weyisa into ezwakalayo ungena ku social media zokungenile nje ismith uyeyisa lo mfana guys uhlaza hayibo aze ngibona umfana ojilo kazalo akudwebe ngoba uyazi ufuna uzolo ukuncetheza maye mina ngikwazi ukuncetheza baba ngisho ubheda hayi ngeke guys fana awondli usilokwenza indavundavu la uxoxa into engekho uhlulekile nje ukuthi and2 le ngoma ibingekho ngawe yini le kwenze wagijimela u7 o'clock ufuna ukuzokhuluma ngoMiss 11 yini le ngake kushisayo if you are perfect if you are doing things accordingly yini le gijimisile wozoza engomeni yami engahlakene nawe hayi ndoda ngeke awuqala uxoxa isitori salo mmithisile njengamanje umbalekelayo ongifonelile omhleba kuthwani lento zalihlebe ngami ngizowathela lawo ma video mase ngithanda kodwa hayi manje ngisapromote ingane hayi angikahle bafana hayi angikahle bafana kahleni hayi kahleni ukusidlala sikhathele yo hayibo uzoyidefenda ngento engeke awondla uyahluleka 2 mase soba yilabo mabeyingane laba abajabulela ukuthi ngizalela i-celebrity yinida labeni siqhatha nabafana nikhekhe ingane kaSimani bani ebengodle ngakuhlawulelile nawe uyifanela nami lo ndize emzini yabantu yinida labeni siqhatha nabafana bagcina besigibele emakhanda kanje ingane kaSimani bani ngizele thina ke ngalakho kuzala uyenza imfanelo zakho uzalisile yondla uzalisile ukuthi awulokhuzi awuhlawuli get out. I kept saying that for years. Hey boyaze ususa umsindi ingoma yami webazalwane mfana ngiyaphinda ngiyasuza ingane ngaphezulu hayi awondla indoda futhi asisele indaba ngala hamba hayibo hawu kuyimanje ubalekela umuntu manje benisebenza naye ku Clash of Choirs manje same story yangixoxela ingane yabantu same story hayi so dlala into sorry angisoka malamuzi so dlala umfana hey ngeke singabenza indoda hayi umfana hayi hawu kuyimanje kanjalo ngithi kuyimanje manje njengoba sikhuluma nje iyakhala ingane yabantu lapha ize yafonela mina yathi hayibo Miss Level wenza kanjani ngathi mina yo ngabhala njengomfana ngathi kunje nani niyongena kulowo mlilo sengimchazelile hayi kodwa ke siyathuthuzana ke nontombazana uduthuzekile uright iyakhula futhi nengane kuhle mhlawumbe futhi ngizoya kwi-baby shower ngabe ngizwa igazi levuma so nje hayi kahle mfana wena nje uyazalisa nje ubhizi la emhlabeni uzele kona njengoba ngisho sisinumber 8 asigo inhlobo lothu nje ayayo yakho no angigo isithanda sami nginqoko ngidila nomfana la mina phela umfana ngimsabi nina mhlawumbe bese nimithisiwe baba kaSimani bani ushe intweni engakazi baba kaSimani bani into engodli into engazange ihlawulele baba kaSimani bani I will never do that even neyami ingane ayigodu uyisho ugodu ngoba nje ayikho nje umdlalo nje lo how just because ninabafana bahambisana ngama-chain wema ingane kaSimani cha akuyona yakhe yakini komalume if umfana engenze lutho eyakini komalume
ayekho umuntu ogowayo la. Niyabaweta abafana banizalise vele niseyinkingeni bafethu niqhekeza izibaya zobaba niphinde nizobaweta bengenze lutho. Hayi guys yo hayi senizothi siyagowa thina esinezi asigoyi inhlobo. Fana nje akangeni kini engahlawulile akanikwa kwayileyo ngane engahlawulile. Isizulu ke lesengisikhulumayo. Ayekho umuntu ogowayo lo, ayekho umfana ozokhanasa ke kaMiss Level. Mhlambe mina ngedwa ke. Akho umfana kumele akhanase. Lethole ngetray ingane ezalisile washiya kodla phinde futhi mina. Hayi bafethu yo. Hayi niyadayisa ngamalokhuzaneni. Niyadayisa kubuntombi benu ngoba la kusenizele. Cha, ngisayintombi ke mina. Akho umfana ozogijima la. Sana no aphinda yoqhoboza. Okay ingane isikhulileke ubalekile wondli siyabonga right uyaphinda mawo mntana laphi. Hayi bonke into guys. Hayi guys no lento izokwenzeka naseyinganeni zethu. Hayi guys. Hayi hayi bafana sebandeni febe kahle ngalo sithiwa siyagowa cha angigoyi indawo qiniso nje lihlala izulu sibe isizulu sibe isizulu siyekela ukuweta abafana ngezingane akahlawulile akondli akenzi ukuthi kuhlangane nje bechaza isitori sokuhlangana okusala egcineni ingane bekhona andizi umuntu ngakusasa sekweyisana futhi lo ya uyeyisa futhi uchemile ngokuthi mina ngi-celebrity. You won't do anything to me. That's why I keep coming ku social media. Because you are not that big. You are just a normal person. Ophiwe uNkulunkulu italent elihle. Hayi ukuthi usuzokuqhofoza nje. Hayi bafethu. Hayi ngiyama ke la. Hayi bantu besifazane msana usiqhatha nabafana. Hayi msana usiqhatha nabafana usuzalisiwa wondlelwa awenze mama ngasimana kwala kumuntu edumile. Akwazi but ke anyway le ngoma ngibingabhalelwe lokho. Ingoma ibingabhalelwe lokho. But sengiyachaza nje ngoba ngibonile ukuthi lo 7 o'clock ungami nje nengoma yami engiyithandayo engiyikhiphe lo maka enzo ingadlongodla izinto ezikhulisa izingane zodwa. Hayi sodlala abafana amadoda asiphelele ezweni sekhona abafana labafana basijija kanti nani namantombazane lawa ajola nani nanitshela ukuthi senizozo step lo mfana uyajola ke kanzima bafethu. Hayi ngala I'm very sorry hayi ngala guys ingoma kodwa ibingabhalelwe lokho sengizophendulela nje lo 7 o'clock engusolile ukuthi umayelana nami. Cha ndoda akafundiswe nje amadoda mhlalise phansi ukuthi uzalise kanjani kanjani awumbalekela umuntu emithi njengoba ebalekile namanje kulo ngisho ukuthi ubalekile kuyimanje same script different cast. Akekho umuntu ofunwayo akekho umuntu ogowayo cha intombi yakwethu awukhanasi kwelamkhanda ngathi umkhazele lapho ukuthi wabona uhlangene lentombazana impela engakanjani cha impela. Hayi no guys no yondla nje kahle ubuyondla nje kahle faka imali yakho ungacabanga ukuthi mhlawumbe wondla uMawengane cha faka imali uthule phansi wena ngeke uzulandele kuloko uthola ama calls kuloko thujo bechaza indaba kaMawengane lo akakubo ngamhlasela impela. Ngeke ngithi ngifona into yengane uthatha ifoni unikeze umuntu wesifazane never ku level. Abafana bayathanda ukusiqhatha samantombazane futhi thina boma beyingane niyathanda ukuqhatha nezinto because you introduced our kids kubantombazane lawo uyabo of which I don't think khona besifazane ongavuma lezo. Hayi bafethu kumele ivuma cha hayi niyavuma ngizoshaya le kambuvoni kwaphela lapho ukuthi abstain nihlezi lithi hey Miss Level move on sengisigcekeza isibaya sasekhaya ngaqolisa ekhaya
ngisazama indlela yokuthi nami ekhaya ngibe ingane senithi move on yo niphila impilo enjalo we guys yokuthi uqhobozo omunye manje kubhede uzaleke 2 minutes usawumdlezane or usana ingane yami mhlawumbe ina 4 manje izothi 4 kulo 4 years seng no guys no mina bengisafukamela ichwane bafeni ngifuna uyibona kahle ingane ikhula hayibo ngiyayibuka nje lemgowo yenu uyagogola indodana hayi ugola umuntu oqhofoza hayi mina ningimeleni kahle isiZulu bese ngisikhulumayo ngumZulu ke mina ke ngumZulu nje hayi kumuntu ogowayo la sidila nengane la engondle hayi bandla ukuthi futhi hayi nokuthi uyondliswa mina ngiyadonsa empilweni la ngiyela umuntu ohlulekayo ngisikhulisela kuba khona ikhathi la uthi phela jikjela